Thokozani sanibonani dumelang absheni and hello umkhulu oti ngisegoli 131 Marshall Street Johannesburg CBD ila ngitholakala khona. Mlaleli mbukelo semakhaya, wena umuntu onenkinga, wena into zakho zivalekile, wena ukuthi konke akuhlangani, ngiyacela mntaka baba awuhlangane nathi e131 Marshall Street Johannesburg CBD. Ngikhuluma namadoda, ngikhuluma nabo baba, wena ozazi ukuthi waripa, wabulala, wagangela abantu, wamoshela abantu. Namhlanje impilo yakho imile nci, awuyazi ukuthi impilo yakho imiswe yini. Impilo yakho yamiswa ukuthi kunengane yabantu owayidlengula. Impilo yakho imiswa ukuthi kunengane yabantu owayimosha. Impilo yakho imiswa ukuthi kunengane zakho ezigcwele wonke lo mhlaba lo. Ezinye ingane zakho wasithola through i-rape, ngokurepa abafazi babantu, ngokurepa ingane zabantu. Wena awuyazi nokuthi kunengane yakho ehleli somewhere. Wena baba wasuke ejele, wena muntu wabulala, namhlanje abakini noma kini noma azange waze wayejele ukuthi wabulala. No one knows. Uyazi wena uyiwani ukuthi wabulala umuntu. Ngifuna ungizwe kahle, ngifuna uze la nge-6 zika-August, 6 August ngizabe nginendumezulu yomsebenzi wenkonzo la ngithatha khona abantu abathi mina ngachithekelwa isisu, mina ngamoshakalelwa, mina ngaba nenkinga. Mhlambe by the time ngisathwele ingane kwaba kuyukuthi angizwani kahle ngoba ingane ngakhipha ingane ngayibulala. Namhlanje uhamba zonke lezi inyanga lezi, uma uhamba zonke lezi inyanga lezi, bonke la umakhosi uma uyakubona bathi kuwena uneshwa. Ishwa lakho libangwa ukuthi wena azange wagezwa. Uyamangala ugezwa umakhosi, ugezwa abaprofeti, ayikho into elunga. Mntaka ngiyakubiza, ngiyakubiza nge-6 zika-August siyahamba siye emanzini. Hamba nathi wozobhalisa rightly before i-6, wozobhalisa ukhiphe umnikelo wakho kanye 400. Kuleyo 400 leyo insebenzo yakho nokuthi ne-transport included. 400 yakho insebenzo yakho ne-transport included. Kube nabantu abanye abathi mkhuloti mina nginamabhadi ekhaya, solo kwashona ubaba ayikho into elungayo, solo kwashona umama ayikho into elungayo. Omunye umuntu athi thina sagezwa mkhulu makushona abazali bethu, kodwa asazi ukuthi o-anti basigeza kahle, asazi ukuthi omamkhulu basigeza kahle. Bengicela uze mntaka baba, awuke uze ngihambe ngiyogeza, ngiyokukhulula, ngiyokuvulela into zakho. Omunye umuntu uthi mkhuloti mina ngifuna nje iy'nhlanhla, angaze ngabulala, angaze ngayenzani, kodwa ngifuna nje ukuba ney'nhlanhla. Mntanami ngiyakubiza nawe, ake uze ngiyokugeza, ngikuvulela into zakho. Ngizabe ngigeza abantu abanamashwa, ngigeza abantu abafuna inhlanhla. Ngizabe ngigeza abantu abanamabhadi, ngigeza abantu abanamashwa wokufa, wokubulawa, wokwenza ini, ngikulungise. Wena one-depression, wena onama-suicidal thoughts ofuna ukuyibulala, ngiyakumema kule ndumezulu yomsebenzi abe ngiyiphethe la e131 Marshall Street Johannesburg CBD. Ngizabe ngisebenza abantu. Is the day of victory and freedom. Is the day of seriously i-revival enkulu kakhulu kamoya wabantu, imvuselelo ezovusela impilo zenu, ezovusela amakhaya wenu. Gijima mntaka baba, nge-6 zika-August siyosuka la ngey'moto, uzabe uhambiswa yimina mathupha, angithumi muntu. Nge-6 zika-August ngiyosuka la nawe, ngikuhambise ngikuyise emanzini, ngiyokugeza, ngiyokukhulula, ngiyokulungisela, ngiyokuvulela. Gijima ngamandla uze la ekhaya rightly before i-6. Amakhola wangene, faka i-WhatsApp, thumela imali yakho mayekuthi kude, uze la nge-6 sambe nawe siyogeza. Ngizabe ngiyiphethe induku yomnotho, ngizabe ngiyiphethe induku yenhlanhla, ngizabe ngiyiphethe induku yokugeza amashwa, ngizabe ngiyiphethe. Bonke abantu ngiyonisebenza according to the way uzabe uza ngakhona. Mina mkhulu ngayenza abortion, ngiyokukhulula. Unamabhadi namhlanje kube abortion le ikuvalile. Mina mkhulu ngabulala, mina ngaripa, ngizogeza ngikulungisele. Akunamuntu ojaja umuntu la, akunamuntu obuka inkinga zomuntu, ngoba wonke umuntu emhlabeni unezinto zakhe. Wonke umuntu emhlabeni unama-skeletons wakhe, akunamuntu ongenanto zakhe. So wena uzabutshela mina njengomprofeti wakho, ngikulungisele impilo yakho, ukwazi impilo yakho iyokhanya. Fona njengamanje
nakhona uma ungasithole efonini fika la enkonzweni neSunday wozobhalisa, fika during the week wozobhalisa, fika during the week, fika on a Sunday, fika at any time wozobhalisa ngiyahamba, wozobhalisa ngiyahamba. Ngibiza abantu abakaze abaye inyanga into zabazikhanya, uye inyangeni uyagijima, uyakuphi uyagijima, ayikho into ekhanyayo. Ake uze ubone ukuthi okungayenzeki kubantu engilosini likawothi kuyayenzeka. 6 August ngiyokhuleka nawe, ngiyokucela amandla, ngiyocela ukuphakama. Ngibongile. Ngise 131 Marshall Street, Johannesburg, CBD, umsebenzi omkhulu kamoya. Siyabonga.